Kuba khona indoda kube khona umfazi. Ngokwazi kwami bobabili bayahloniphana, izinto eziningi bayaphana. Indoda isebenzisa amandla inakekela umndeni wayo iyophanda. Umfazi uletha uthando, impatho ndawonye, umuzo nemfudumalo bayawakha. Bayalalelana kanti futhi mabexabana babekana amacala, bayafundisana, bayabonisana. Indoda inhloko yekhaya. Iyakwazi ukuqondisa la ukugobe khona ngaphandle kokuphamisa isandla. Umfazi uyalalela, ibuyise endleleni indoda mayilahleka futhi lalela. Uyayiphekela, bayanakekelana, indoda iyaphakelwa, yebo. Iyaphakelwa. Kodwa ke esikhathini samanje kuyafana nokuthi ngixoxa inganekwane futhi akekho na kuyilalela. Akunanhlonipho lana, bayahlukumezana, kudliwa induku njalo makuyolalwa sekuhlezi ikhala umfazi indoda kuyafana, babizana ngesihlamba. Indoda sekuyona ethuthi izindaba iyobahlebi baqede omakhelwane kodwa ihlulwa kuyophanda. Balambile abantwana. Angithi umfazi useyaphuza kasenasikhathi akanampatho, imali seyandlula uthando. Mawungenayo ngempela imali awusoze walithola uthando. Angeke ngikhulume ngemshado. Iphuka izinsuku zonke amadoda ezithole sekhulisa izingane ongezona ezayo. Umfazi akushiye ngoba ejahele imali akaze usala nayo. Usuphenduka untaka nezingane zakho. Uthenga ucansi ngemali okumele yondla umndeni wakho. Kungani ungathengi icansi ngoba ayikho imbhede kwakho?